Sanibonani, ngiyathemba ni-right. Ngizokhuluma kakhulu nale genge lethanda ukuvakasha. It's either uvakashele ifamily yakho, ukhazini, or what, noma umngani wakho. Musukuhlala phela iy'nsuku zibe more than 3, musukuhlala isonto lonke uvakashile umngani wakho noma ukhazini wakho. Uma ufike ntambama kwamngani wakho, egxile kamngani, ufike ntambama kamngani wakho, lala phela nixoxe, kufike ubuthongo ziphele indaba. Ekuseni ziyaqhubeka indaba, emva kwalokho ulungiselela indlela yokubuyela kini. Hlukana nomngani kusemnandi, hhayi uze umhlale la. No. Asicabangelane guys. Shuthi wena nje ayikho into oyenzayo nje empilweni, ukuvakasha nje. Uyohlala nje ucevuza indaba. No. Umuntu bakithi akangahlali isikhathi eside emevakashile. Akahlale abuye akhumbule kuphi. Yabo le genge le phatha ama-remote emzini yabantu ayifuneki. Le genge ezibuza nokuthi namhlanje sokhekani, uhlanganaphi. Hamba kini. Uma uvakashile nje, vakasha uhambe kusamnandi. Uhambe besathanda ukuhlala nawe.